kwimpucuzeko namanje ningadidiswa ukuthi ngokwamadikizela omalume labo mina kahle hle ngumacofu bazongishaya ekhaya sengiyaphisana ngamanje bafethu nginiphathele uthisha la uthisha uZuma kodwa akayi-introduce yena-ke nimuzwe unjani futhi ngiyaphila siso right ngiyaphila yebo nawe usufuna bangishaye ngampela kusho wena uthi angithini okay hayi akunankinga siqhubekeni ubani ubhuti igama lami uTK Zuma into enhle kamsholozi nganesempende isingqongqo sensizwa sidla igudu uma kubuhlungu jiji wazalela emakhaya yebo qeda kuthini njengamanje uqeda ukuyibongela futhi ngithini ngiyadlala macofi uthisha wesizwe uthisha kazwelonke mina kuphela uthisha eSouth Africa othwele kanzima macofi ngiyabonga kakhulu and I like to be here yebo ubekwa yini kwimpucuzeko Nkosi yami impucuzeko enye ama-events amakhulu kakhulu aqhakambisa isintu naqhakambisa njena impucuzeko yesintu ekuqaleni sasibizwa ngamaqaba amacofi kodwa manje sesibizwa ngamabhinqa kusho ukuthi impucuzeko awuthi uma ukhuluma noma kanjani angithi nje uma ukhuluma isiZulu kuthiwa waziwa yiqaba bona kodwa namhlanje uma ugqoka i-brentwood uhamba ubabayela uthi kuthiwa uyibhinqa akuseyona inhlamba kusho ukuthi usuphuzekile uyayibona leyo silana-ke namhlanje uzobona amaciko akithi egina izimanga njengoba uwabona nje ngeqamagula amanye asefikile amanye awakafiki but okubaluleke kakhulu ukuthi ngiyathanda ukuba lana yebo oluphi ushintsho olubonayo oselenziwe impucuzeko kumasikandi lukhulu kakhulu ngiyawuthanda umbuzo wakho lukhulu kakhulu ikakhulukazi uku-introduce umasikandi kubantu abasha ngoba abantu abasha kakhulu umasikandi thina sikhula sikhule sazi ukuthi umculo wesintu nothi umasikandi bese but umculo wesintu ubugqile kakhulu uwaziwa njengomculo wabantu abadala omkhulu laba abantu abadala nomalume kanjalo but manje kukhona into encane kukhona oquality kukhona nje ombesha abantu abaningi omlabalaba yes asebe-introduce umasikandi kubantu ngoba kunabantu abafike bawenza umasikandi wabukeka ngathi into engekho uyisitayela manje uyisitayela sonke siyathanda siyafuna kunjani siyintsha sila kunjani uthisha sikwazi njengothisha uqondisa izinto sina-ke siwumphetho wemfundo siphethe imfundo la ekhaya siyi-foundation sifuna ukupha amabhazari iy'ngane emakhaya sifuna ukulanda nalaba bakumasikandi abancane sibalethe la ekhaya ungathini kubona kimina macofi ayikho into ebaluleke okudlula imfundo ayikho into ebaluleke okudlula imfundo ingakho i-content yami i-based on education mina ngayikhuluma yonke into kodwa yonke into engiyikhulumayo i-based on education i-based on teaching because i-education I believe is a mother of all professions so nanoma yini ilele ekutheni ufundile yini ilele ekutheni ufundisekile yini uma usuka ubuzwa ubuza ukuthi i-direction ike mhlawumbe ufundiswanga i-direction ufundiswa i-direction ulele emfundweni ngoba kunomfundo phakathi nanoma umuntu wakhiwa imfundo ukuthi ufundiswe ubani ufundiswe nini but ufundile bese kuba nombuzo ukuthi wena are you ready to ukufunda uyafuna ukufundiswa uyayibona leyo ngoba kufana nomuntu ogulayo i-step sokuqala esiya kwi-healing ukuthi wazi ukuthi uyagula i-step sokuqala esiya emfundweni ukuthi wazi ukuthi udinga ukufunda ngoba nje sikufose okay ngiyakuzwa mina umbuzo sesigcina nje yini ongayisho kwiy'ngane ey'ncane especially nalaba bathanda umasikandi yazi ngoba ingane uma ithanda umasikandi zigcina yikhohlwa yisikole yini ongayisho kwiy'ngane ey'ncane ey'sakhula yabona sisami uma uzonothisa kahle kwi-content kathisha wesizwe ngisho kuthiwa noma yiphi ividiyo ngisho ingahlekisa kangakanani but ekugcineni kune-message engisuke ngifuna ukuzama ukuyi-communicate nanoma yiphi ividiyo ngisho kuthiwa imfishane noma ngikhuluma ngani kodwa kune-message engisuke ngizama ukuyi-communicate ngaleyo ndlela ngisuke ngizama ukuchaza ukuthi kuyona yonke into esiphila ngayo namhlanje iyi-content yabona nje lento eyenzeka la namhlanje njengoba ubuza umasikandi ukuthi ithini i-influence yayo kubantu abasha i-content lena ezo-introducer ukuthi umasikandi umculo wethu so therefore umasikandi uyawulalela ube ne-message oyithathayo khona nanoma yini kudepende ukuthi into uyibuka kanjani mina into engayisho mina esizweni saseningizimu Afrika ukuthi ayikho into ebaluleke okudlula imfundo ukuthi ufundiswe ubani akubalulekile okubalulekile ukuthi ugcine ufundile yini ngoba uyakukhokhela ukuthi awufundile and uma ungafundile uba isigqila sabantu abafundile sibonge bhuti ngiyamuzwa uthisha wesizwe ukuthi uthini ngiyamuzwa ukuthi lo baba lo bhuti lo imfundo uyayiphakamisa balalela emakhaya sisekwimpucuzeko